Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi usubscribe kule channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. Sengiphinde ngabuya futhi mbukeli nendaba ke trendayo njengoba ngangishilo ke before ukuthi ke ngiyobuya ngizoku-update ngesimo ke lapha sa Daily Malinga odlala ke indawo kaMaMzobe lapha kumkhokha. Sabona ukuthi kwavela indaba zokuthi ke uDaily Malinga uyashiya kumkhokha lezo indaba ke impela za confirma cause ke zaze zavela kwimthombo ethembekile. Impela ke njalo mbukeli kodwa yena namhlanje nguphathela ama-updates amnandi ngazo ke indaba zakhe uMaMzobe ngokushiya lapha kumkhokha. Ngasho ukuthi indaba ezimnandi kodwa futhi at the same time indaba ke ngekho mnandi. So mbukeli ke lapha kuvela indaba zokuthi ke uDaily Malinga lodlala indawo kaMaMzobe uzohlala kumkhokha kuze kuphele useason 1 wawo ke umkhokha. Ingakho ngithele izindaba ezimnandi futhi at the same time azikho mnandi. Yo ama reports ashoyo ukuthi impela yena uDaily Malinga uzohlala kumkhokha kuze kuphele wona ke useason 1. Ngithema ngichecka ku season 1 imbukeli ukuthi ke uphela nini, vele ukuthi ke uphela next year ngoJanuary. Kushuthi ke uMaMzobe sohlala naye up until January. Mayise replace yena ke uBaby Cele bekuvela ukuthi ke uyena ozomreplace. Ngiyathemba ukuthi abantu abaningi bayamazi vele uBaby Cele odlala lapha kuZalo odlala indawo kaGabsile. So zinjalo ke mbukeli indaba ke iphathelene naye ke uDaily Malinga. Sase sikhulumile ke mbukeli ngendaba yakhe uDaily Malinga uthi ngani ke eshile lapha kumkhokha. Ngiyathemba ukuthi abantu abaningi bayalazi ke lolu daba lakhe uDaily Malinga. Indaba ezibhlungu ke lezi ngempela abantu abaningi bayakhala ku social media ngaye ke uMaMzobe. So sinjalo ke mbukeli indaba ebenguphathele zona namhlanje. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike le video and ke usubscribe. Hayi ngithi ke nje danke ngiyazibongela.